Siyabonga bazalwane, sesamukeliwe. Siyambonga sana uNkulunkulu. Siyambonga asiphezi ngakho konke sesenzele wona. Ngiyacela nje bazalwane ukuthi ibheke lencane kube khona ozohlala eduzane kwayo umdala. Njengoba ingena nje la kusondela umdala hlala eduze kwayo. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Uma ngihlabelela lo mhlabeleli bazalwane ukuthanda kakhulu ugcineni. Ngoba uyintshumayelo kumina eqondene nami ukuthi uma sengihamba emhlabeni igama lenkosi liyithikithi lami. Lithi uma usuhamba igama lenkosi liyithikithi lakho ukuze uhambo lwakho
bese kube uJesu ozokuthatha akucashise kuyena. Lithi yena ngumhlengi wakho ngoba indlela yonke ubulokhu uhamba naye, bese kuba khona lo mkhubo yongihlekisa emakhamba omuntu, bese kuthiwa kunethikithi azohamba nalo, azokuphatha ngesandla noma lifake eboxini ahambe nalo, yilo ayongena ngalizulwini. Lo mhlabeleli uthi uJesu uyithikithi lami, okuwukuthi mangiyongena ezulwini ngiyongena ngoJesu, ngoba ithikithi kobe kuuye, yena ngumhlengi wabani wami. Okuchaza ukuthi bazalana kuve kulule ukuthatha uJesu nje bese uhamba naye endleleni, bese uthi mawusufika esigabeni sokuthi uhambe emhlabeni yeniyobe nawe kuze kufike egcineni. Manje iyinhlekiseke ukuthi lo mhlabelele egcineni abafiki abaningi kuwona lapha egcineni, bajwayele lapha yana nje ekolibombwe ingelosi nani, ngoba inkinga enkulu isekutheni ukuthi leli thikithi banalo le esandleni bona. Bayadideka mase befika ekutheni ukuthi ithikithi uJesu, kuba ngazi ukuthi khona izinto efanele baziphathe ukuze abantu babengene ebhokisini bavuke bese bevulela iminyango ngoba bephethe izinto ezandleni ezikhomba ukuthi bebenza kahle enkonzweni. Lokho ngesuka siza ngalutho ngoba uJesu yobengekho lapho, ngoba uJesu bona abazange bayibambe imfihlakalo ukuthi akekho ethikithini. uJesu kubo funa bahambe naye, baphile naye, bangene naye ebhokisini, bavuke naye, bahlale naye kuze kube phakade naphakade, njengoba kushizo lenkosi ukuthi ngaso sonke isikhathi uJesu sinaye, isho sesivuka sovukela kuyena. Manje ngiyathanda kakhulu lo mhlabeleli, ngiyawuthanda lapha egcineni ukuthi cha uJesu nje ithikithi, nawe ungazithathela leli thikithi ube nalo nje, uhambe nalo, uphile nalo elinguJesu, ukuze mawukufa uthi mawuvuka uvukele kuyena, ngoba yena uyobe ithikithi lakho. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Sesamukeliwe bazalwane, liyahamba uhlelo, wonke umuntu umukelekile, nabangenakhe babengelela egameni likaJesu. Siyanibikelela ngesivumo sethu Jesu Kristu inkosi. Uma sesamukelile nawe ngenawo wamukeliwe, siyacela ukuthi wamukeleke, uzizwele usekhaya, uzizwele umukelekile. Kunomkhuba esiwenzayo la ekhaya engicelayo ukuthi mhlawumbe abaqalayo ukufika namhlanje ukuthi ngikusherele wona, ukuthi njengoba usungaphakathi la wamukeleke ngaphezulu kwami njengoba mina phambili. Ngiyacela wamukeleke ngokukhethekile, uzizwele kakhulu usekhaya. Bese ithi lento isihlalo hleli kusona njengamanje, siyacela ukuthi uyasibona sihle kanjani, size safakwa umshindo wangu ukuthi uhambe naso lesi sihlalo uye ekhaya, ukuthi mawusihambele naso sithi masifike ekhaya bese sikumangalela ukuthi uhambe nesihlalo sasenkonzweni, uphinde futhi ubuye naso ngesolizayo. Sicela nje kube umkhuba wakho, kube umkhuba wethu, kube umkhuba wami, nami esami ngihamba naso, ngibuya naso njalo. Ngiyacela nje ukuhleli kusona nje uhambe naso, umukelekile nje uhambe naso, uphinde futhi ubuye naso, usuzodlala lo mdlalo-ke bese singena, siphuma, singena, sibe nawo. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Angiphuthume bazalwane la ngokukhethekile, ngicela kuleli thuba lamanje angisezomhlabelela, ngicela abefundisi bonke abakhona la enkonzweni, ngicela ubanikeze ithuba basibingelele bazalwane. Ngiyacela bazalwane nje umfundisi noma mina ngingakwazi, noma thina singakwazi, ileli thuba wamyelekile ngilinikeza wena ukuthi nje uzosibingelela ngendlela nje uNkulunkulu azokusiza ngayo.
ngicela nje bafundisi beze ngokukhulu nje ukuthi uzithoba angeke mahlabelele cha bangaphezulu kwami ngicela nje bafundisi abakhona ngidedele kubo basibingelele uJesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi. ngiyacela bafundisi beze Jesu Kristu inkosi. Usazophila le ngoma uzoyiphinda. Ngiyaxolisa. Ngiyakhunjuzwa labazalwane ukuthi uma phambili uqondane nesiphambano la nasi isiphambano. Ngicela abazalwane basibo nibe phakathi nendawo. Bazalwane. Bazalwane. Ngicela nje sime phambi kwesiphambano khona sizova. Bese kuthi olandela umfundisi bese angaveli la uzoma la kule ndawo meqeda bese emnikeze imic ukuze la kwicamera angaveli bengakakhulumi uqhamuke lokukhuluma uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Uyinsi